Baphuzile. Usoso nosono bayalo. Mangibashela ikhaya njengosisi omdala. Ngibamubi bathi hayi makahambe. Hayi wena. Hayi u-street. Ngamanye amagama usho ukuthi ngihambe Ushota kubo. Ushota. Aye kubo nesosa aye kubo. Hayi wena. Sanibonani Mzansi, igama lami uPhulela kaMthombeni le Mocha Live Channel 157 uSmart Makoti. Mzansi, namhlanje ngithola udaba olushasha le ihamba yodwa le. Kukhona ugogo ngibhalele uyakhala uthi Mthombeni lapha ekhaya abantu bathathu. Bonke labafana bahlala lapha ababoni anything wrong, akekho olayitisa omunye babo uSmart Makoti kumnandi kunjeya. So ugogo uyakhala uthi makuliwa kuba uMagidasi bhekane lapha endlini akekho khuzo omunye, so ucela ukuthi ngingenelele simeke sure ukuthi namhlanje omunye nomunye yakukhumbula kuko. So asambe somamela ugogo sizwe kabanzi ukuthi kahle kahle labafana bangene kanjani lapha and namanje basahleleleni sibone ukuthi simsiza kanjani. Asambeni. Sawubona mama. Yebo bhuti. Uyaphila? Ngiyaphila kahle nje. Ngiyabonga. Igama lami uPhulela kaMthombeni. So isizathu esingenza ukuthi sikhulumele la emotweni namhlanje ngeke sikwazi ukukhulumela lapha ngoba bakhona lapha. Yebo. Manje ke ngicela ukuthi uzazise bese uyasho ukuthi igama lakho ubani kanjani. Ngilo kaShabalala. Yebo. Kwami kuse Orange Farm ne. Yebo mashallah. Nginomuzi wami. Yeah. Ngihlala labantwana bami. Yeah. Ne la kusekhaya. Yeah. Namathunzi ami endabheli. Yeah. Mama. Yeah. Manje mangifike la ekhaya. Yeah. Ngiyathengiswa. And mabonisa ngezinto. Udadewethu ubona ngathi kumele imali ingene kuye. Kuyayiwa. Angandama. Mina dala ikhaya yena angahlali la. Sekahlala ne-boyfriend. Manake. So udadewenu uhlala ne-boyfriend kini? Yebo. Madoda. Bayi-2. So manake usisi wakho uhlala ne-boyfriend yakhe kini? Yebo. Mawuthi bayi-2 ushabo bani ke? Omunye uhlala egarage. Yeah. Usona. Yeah. And bathanda ke lo phambili. Yeah. Lo bayathengisa. Naye bake bacabane mabadakiwe. So udadewethu azenze ngcono. Athi khona mina sisomdala ngisendlini. Ngihlala mangizela ekhaya. Ngilala endlini nabo gogo. Ikamereni elikhulu elami. Ngilala nabazukulu abakhona. Okay. Yes. Manje awungichazele. Lapha kini kuhlala abodadewenu bayengakhi lapha kini? Bayi-3 kula maruma ngasekitchen. Kuna 3 yabosisi wakho. So kulabo sisi wakho ubani ohlala nendoda lapha kini? Ilo semuva yabona masingene ekitchen. Yeah. Ulo uhlala oseketini ushoti. Bese laba abanye bona bahlala nabo bani? Lo munye indoda yakhe ngigcina hlala nayo. Yeah. Manje ngibona ngiyiboni nayo. Naye behlala khona la kini? Ngibona lo mntana kithi omfana. Yeah. Wayebayi bonke. Hayi wena. Athi noma idrain idoniwe. Ababonisi. Athi mina ngizakhabo mama amila. Khabo mama. So kusho ukuthi kukwagogo wakho nawe. Yebo, mangizovakasha. Madoda. Abantwana bami bathi mama, even i-birthday yami ye-60 years. Yeah. Bathi mama siyenzeni kini? Yeah, ngoba kwenze njani? Kunomsindo. Hayibo. 60 years ngiyocala ukuzohola. Mina likwami. Okay. Manje awungitshela lapha kini laba banesikhathi esingakanani? La madoda banesikhathi esingakanani bahlala lapha kini? Bana 2 years. Manje inkinga enkulu obhekene nayo lapha kini yipi? Nabaphuzile. Usoso nosono bayalo. Usono ubani yilo mfana? Akekho semakhaya ngithi. Oh. Yeah.
manje okunye angeke ngikhulume okuningi but Yeah. bese lo udadewethu ngikhuluma ngami lo dadewethu Yeah. uyangidelela Oh. ende mina nginomuzi wami Okay, so utatweni uhlala nobani? Uye lo hlala uhlala noshoti Hayi. so khabo mamami lapha Yeah. yes bashona abazali bethu Yeah. mina nginomuzi wami Okay. ngeke ukhulume iqiniso Yeah. mangivashela ekhaya njengosisi omdala ngibamo bathi hayi makahambe Hayi wena. hayi ustreet Oh. ngi-street ngoba ngifike ekhaya ngizochecka Yeah. ya Yeah. so nami abantwana bami bathi mama abuya kwakho akwesingezi ne-birthday yami 60 years Bayenzele bayenzela kwakho. yebo Angisafuni ukuthi simoshe isikhathi manje. ya Bakhona namajide lapha endlini. So, tshela mina yini ofuna ukuthi ngikwenzele yona manje singamoshi isikhathi vele sibaphuthume njengamanje. singabaphuthu Sibaphuthume. Ngamanye amagama usho ukuthi ngihambe Ushota ngiyokhipha lo kubo. mfana. Ushota. aye kubo nesosaye kubo Hayi wena. Ngifuna ukukhulumela phezulu, ngifuna ukukhulumela phezulu. idla bogogo Yeah. ngoba ngumuntu abogogo Yeah. ngabo mama mina ngazakhela umuzi wami nabantwana bami Yeah. yebo ngiseurint bami Abahambe baye emakubo. yebo Hayi man. Hayi, Asingasamoshi isikhathi. Yeah, asingasamoshi isikhathi. ufikile okashabalala Singabangana nabo, mashabalala ufikile uthi usozwa Yebo. bahamba. Mbukele, nawe uyazibonela umama akana akafuni izinto eziningi. angineyitrouble Uthi yena ufuna ukuthi lapha kubo bedela angazi abahambe babuyele kubo. Abahambe babuyele kubo. So ababikwanga lapha sibazi angisho yabona. So nami ngiyizwela Mbukele. Ayitolikwa le ayitolikwa idlozi liyakhala libafuni lapha babhizi bona babelesele so angisafuni ukuthi simoshe isikhathi ngifuna ukuthi sihambe babona nama owabo badakiwe asambe ngela mthule ayasivele sambeni majaja ayasambeni because ngifuna ukwazi ukuthi lapha kukini or kungabe ucherry yakho na Bocheria. so usipar makoti la Bocheria mangena ngizakala. no ngiyabuza Bocheria. yeah mamela Manje kinga yiku. inkingi ukuthi usestero lapha omdala akakufuni la Yilo mangihlala lapha ngena phi. angizwa kahle Ngisenza into la. ziyakini e-White City yini angizithekini kuse-White City yeah Ngithola lapha ngithola lapha. yeah wena uzojolela kini Ya, Yabona? Koko. Sanibona. Uright bhuti omkhulu. Sure. Ubhuti wala ekhaya. umalume Oh malume. umdala kamamami Yeah. Uyazi kunenkinga la. Usisi wakho lo. Yeah. Usibhalelile uyakhala man. Yeah. Uthi Mthombeni lapha ekhaya kunama boyfriend ahlala lapha ekhaya. Yeah. Abodadewethu. Yeah. Manje ngikhathele yibo ngoba abawuhloniphi umuzi kamama. Yeah. Uyayibona? Yeah. Uyayazi wona leyo ndaba. Awuze nayo ake ngizwe kahle lapha. Yebo ngoba vele mina ngihlala ngaphandle emshantini uright hlala ngaphandle siswami lo omunye siswami wena Lo ngapha. bese kuba sisomunye la bese bangakhi nje kasho ukuthi nje yebo awa bahlala nabo vele iqiniso Akusuye lo. uye lo Lo balekayo. yawo lo baleka Senzeni kanje. Iyabaleka le nto. Gijima. Ringa nami Khritman. Hey, Bayakhala babajonge uhlela emzini yabantu. bal. Usesteri. Kuphi? Lapha. Hayi. Ushaya isikhiya lapha. Ukabole la sesteri liyakhala. Bathi leli engize nayo magogo. Bangithi njani ke? Kuthi nje. Bathi wena uhlala emzini yabantu kukubo lapha usesteri. Ya. Wena lapha la uhlala khona kukwabani? Kabani. Ya la uhlala khona. Kashabona. Wena wakwabani wena sibonga. Hayi. Wafuna ukuzibona. Because ngifuna ukwazi ukuthi lapha kukini or kungabo cherry yakho na. Bocheria. So usipar makoti la. Bocheria mangena ngizakala. No ngiyabuza Bocheria. yeah mamela Manje ke kinga yiku. inkingi ukuthi usestero lapha omdala akakufuni la Ya shapu.
Ngophuma kangichuba. Ayena. Phela angangiphume. Ngithiphi. Yeah, mara ringa nam. Phu angasho ukuthi sister mama. Sister ithi alikufuni la. Sharp. Yeah, so mele yoqova into zakho. Uda. Onento zami la. Akuna kanjani? Manje ukhiya kanjani? Mara fethi skiya la. Hayi khala la ngithi yaphumile. Manje uhlala la kanjani ukubona into zakho? Iziphi izinto? Uhlala impahla man. Kanjani? Manje wayukhiya. Ukhiyela inda. Da. Ene uwasha iskiya la. Okay. Wena umdala wena khosman, umdala. Ngidala kuzakalathi. Kumele usipanise ingqondo masirenga mina nawe. Sisebe njengamajita. Yasenza amajita. Yeah, njengama-out. Mamela, for ukuhlala emzini yabantu man. Hawu. Bangenzeni manje ngingelaphi? Wena, thina angisho thina basifakile. Fake bani? Umagogo. Uthi wenzelani? Uthi wena usipara makoti la akasanifunda ni uhloniphi lo yamuzi. Bani ngiyabungenzeni. Wena uhlala da, wena. Ya. Kurong lokho. Okay, sharp. Wena uyibona into wrong la. Okwazi ukuthi asisolve kanjalo. May wrong wena. Wena mele Mama yeah. Wena uthi right wena. Hayi ngirong ke. Manje hamba ukhipha into zakho lapha sifuna ukukhipha into zakho. Kanjani ngoba ushaya iskiya la? Into zami. Akuna into zakho da. Okay, wawushaya iskiya da. Yebo baba, ngithanda mina ngithi story ngikhala uplomana. Yeah, manje mamela. Unelikina ngisho wena. Yeah, manje nginelikini manje. Likuphi likini? Isho bathi manje inkinga. Moya ungahlala echira Khala khona ngiyayi bathi ikhala la. Kanjani ngoba uwasha iskiya manje? Ngiyabona ushaya iskiya manje. Yebo umuntu. Yeah, ngisho khona ngoba wena ngabe ushaya iskiya. Bukuba muslapha. Ukhiya kanjani? Ungakhela umuntu kubo. Story ngithi uthenga 100% sikhona sikhathi sikhona. Sikhona thina. Yeah, silindeni ukuthi eze naye azokutshela uphume nento zakho. Akunanto zami lapho. Kanjani? Kanjani? Kanjani manje angisho uphethe iskiya? Yeah, ukuthi iskiya ukuthi story manje njani? Yeah, simlinda abuye. For ini? For ukuthi azothatha iskiya. Iskiya for impahla ziphi? Ziphi impahla? Azothatha iskiya, akusha kusuka kini. Yeah, manje kusuka manje ke. Yeah. Akunga iskiya. Mana, kunento zakho ezilapha. Hawu. Akunanto zami wena. Unani? Oh, akunanto zami, la ngithulani yeke. Hawu. Manje ubuhlaleleni la ngabe awuhlali la. Yashayirana ngishayirana. Ushayijika? Yeah. Bese ushaya iskiya. Ah, yethi ushilo story manje zini? Yeah, ufanele ukuthi uma waphuma ubaleka ngoba uphuma isihlelo. Kanjani ngisho urelaxile. Manje usitheliswa yini? Uma sifika uphuma soyanakha. Kanakhe mina. Ubalekile musa. Angisho noma uyawona ngokoloza. Phela usiphume sesigijimisa manje soyabanja ngamabruthe ushaya number 10. Ubaleka ini kanti awuhlali khona? Okay. Kumele siyobheka ukuthi asikho. For ini. For ukuthi sibe sure ukuthi asikho. Ngizenzani izinto zami. Angizwa kahle? Ngizenzani izinto zami. Ziyakini. E-White City. Kini. Angisho ukuthi kini kuse-White City. Oh, kushuthi usha umthetho lapha. Dlala thina. Akakufuni usestera lapha kusafuna. Yeah, into zakho. Into zakho lapha ejardini. Into zakho. Into zakho la ejardini. Iziphi into zomenzani? Ezilapha ejardini. Mazi ngekho siyo check ukuthi azikho. Iziphi into zami? Izokugcoka impahla. Zokwenzani phela mazikhona. Uvana nazo kini. Ngizozani ngithi. Awufuni ukuhlala kini wena? Hayi, ngoma encane. No ngiyabuza. Mina njenge-out, okay njenge-out. Ngibuza grade. Yini uma ngihlala lapha ngingenaphi? Okay. Uyafana noma ngihamba futhi Mameli okay, mina ngizokutshela ukuthi ngingena va. Uma olele ungibhaleli uyakhala ukuthi mthomeni lapha ekhaya kunabo sipari makoti. Basha umthetho lapha ekhaya. Ena sivar mana phela ngisho uyangibuza. Mara ngisho ngibuzile. Yeah, mara ngimamela ngisho ngibuzile. Angisho uyangibuza. Uzongaya i-chance uphendule sharp, ne? Uthi wena nishaya umthetho la. Ne? Mamela. mina kazini noma gogo. Yeah, uthi mara wena lapha anisiyi-1 ngathi nibo ma-2 boma 3 amajita endiplomada. Mina ngiseli mina la. Okay, no ngiyabuza. Ningakho endiplomada? Angazi. Awazi kanjani? Bani? Balelani sebame ngaphandle. Mina ngizeni mina. Indaba zami akubo. Mina ngizeni gogo. Ezala ikhaya kumele basi. Mina ngizeni gogo. Angifakela amehlo. Mana ngifuna siyilungise le. Lungise kanjani? Wena kanje. Wena. Yeah, kodwa wena uhlala lapha nawe. Nawe uhlala lapha. Thina ukuze sazi ukuthi wena uhlala lapha sizongomabhoko. Wena uthi uhlala khona. Uhlala khona. Labantu abafuna bekho ngithi abafuna. Hayi wena. Wena nawe uhlala khona. Ngiyajola. Ya uhlala kuphi? Ngihlala. Uhlalaphi? Angifane naphi? Uhlalaphi? Ngoba kini kuse-White City wena uhlala. Ngingenaphi noma ngihlala. Ukuthi usipari makoti ngena dami. Uthi ngitheni? Ukuthi wena uhlala la. Wawungahlali kimi. Hlala kithi mos. Kanjani? Hlala kithi. Ngoba na ushaya isikhathi ngithole manje urelaxile la. Ngisho khona mara ukuthi urelaxile. Lapha endlini. Uphuma wanakha. What apart? Yeah. Ngiphuma kahle. Ngihlala ngiphuma la. Umuntu ongifonelile khona. Ya mara basobaleka. Umuntu ongifonelile uthangisebenza ngabantu. Yeah. Ngihlala Yeah, mana. So isikhalo esikhulu ukuthi wena lapha kusebukhweni bakho awusafuneki lapha. Ya, mana. Lalela. Shapa ukuthi njalo. Ngithola lapha ngithola lapha. Yeah, wena uzojolela kini. Ya, yabona. Wena mawufuna ushaya inkawuza ushaya kini. Awusashaya inkawuza la. Ne? Yebo. Ya. Ar.
Mina yabona nikulwela nogogo angikwazi. So ugogo uthe yena unomuzi wakhe angazi kuphi kuphi. Uhlala kuphi kanti? Oh naye uhlala la. Yes. Ubhuti omdala uyakhala unesikhala. Mtshele. Kunabo sibali abahlala mahala abangisizi ngalutho abenze focus. Sister nawo no wakho. Nayo no wakhe. Isizathu singilethela ekhaya. Yebo. Ukuthi angazi bayi3 noma bayi2. Bangaki? Bawu3. Osibala abahlala la ekhaya. Siyakwada yasi. So nani njengomphakathi. Yeah, nani njengomphakathi. Iboneni lento. Ngifuna niyibone lento. Because manje from a distance ngiyazi yakhulumeka makweya kwamakhelwane. Kodwa mala ekhaya kufanele understand ukuthi kunama reasons enza lokho. Imizi mayisuka nje isuke seyingasana sidima. We understand. So angeke sikhonto thina angeke ngikukhondone mina ngithi ngoba baya provide ku right abahlale la ekhaya. Umuntu nomuntu akenza imkhuba kubo. You understand sister? Ayilwisi lento. Into ekhulunywayo, into ekhulunyiswayo, into ekhulumekayo. You understand? 100%. Ama-camera phansi, ama-camera. Ngebhathi umuntu ozena le nkulumo ugogo. Unisani nabantu bala ekhaya. Uyumuntu wrong. Yabona? Mina yabona nikulwela nogogo angikwazi. Ene mangabe wrong gogo wrong kulokho wrong kuko. Mara lokho ukuthi akhale ngokuthi amajita angahlali la akasi wrong. Ngoba kuku. You understand? So ukhona ubhuti omdala wala ekhaya. Ukhona ubhuti ebengikhuluma naye. Ngisho wala ekhaya. Umalume loyo. Uyi umuntu ongagadi ekhaya loyo. Abazijolelayo bazile ebantwini babo babuye la ekhaya. But i-problem sicela ukubuza la. I-problem yila bantwana ugogo nabantwana bakhe bashiya abazukulu la. Kufanele ngeke abagade bonke la bantwana. 100%. Yes. So kuzokwenzakalani ngapha? Lalela. Abomama balabantwana baphi? Papa bepho basiwa kumanje. Sanukucula phela. Angiso siyakhuluma. Yes. Uza nangu Abaziwa sikhuluma naye. kumanje. Kumanje abaziwa Omunye akekho usemkhiphi. wahamba uyabafika labantwana bakhe. Oh ugogo. ngoba uyonenkinga nabo sibani So ugogo uthe yena unomuzi wakhe angazi kuphi kuphi. Wangahlali Orange Farm. kuwo. Uhlala kuphi kanti? uhlala la. Oh naye uhlala la. Okay so leyo ifuna nina njengabomama. Umuzi wasemjolweni futhi loyo akusukuthi nomuzi as-such. Umuzi kwa baby daddy, umuzi wasemjolweni. Uyabona? Wawatakarisha baby daddy wasesala yena operator ngoba nomntwana okufanele ngabe uya-owner washona. Okay. Umntwana waloyo baba loyo washona. Okay so usele nomuzi. Mara ke into engiyinqomayo kuye mina ukuthi at least uyakwazi ukubona umuntu wrong nayo nawakhe amaphutho kumele alungiswe kuye wona lo abantwana lezizukulu ezakhe kumele ukuthi yena ayihlanganisele indaba zezizukulu ngani kufunwe labantwana abanikwa abomama bakwazi ukuyikhulisela. Kunabantu abadala la ekhaya bakhona bomalume edlamini. Ya manje abomalume inkinga yabo. Ngale khona kuqala sibone ukuthi userious ngale mayihluleke edlamini ukuthi yabona la ekhaya makune problem iyabizwa meeting beze bonke. Manje ushuthi wena sebaze bayitela umalume akakane noyiwana obona ukuthi ku wrong ukuthi lamadoda ahlalela ekhaya malume wena ngifuna ungisole la ungisola khona. Ku right ukuthi lamadoda ahlale la kini. Vele amanga la. Ku wrong. Baba nebaya emakhaya kubona. Wabangathatha osisi. Baba tshothe ngokubachontsha. Baba buyise late. Iqiniso le. Iqiniso. Akasi wrong ugogo. Mina ngikhuluma nabo balwa nami. Bayakulwisa nabo. Mina okay. Mina nangisizana nazo kahle. Angisho manje mina ngiyibhoza yala ekhaya ena uwe vele ubaba wala ekhaya phela mengisenze njani ngiphenduka isinayi sinakunabo into yokusula phansi ngizo lamaphoyisa kaningi uyabona manje uyabona sister unamanga unamanga okay ngiyayibona abomama laba bakhona phakathi abanabo sibani makoti yibo abasiza abazukulu abakhona la ekhaya ukuthi babe right bakhule baye esikolweni laba abangekho yibo abashiya abantwana abanganandaba bahamba amalanga inyanga abangekho ugogo usuka ngekho
Yeah. kumanje akazi kwenzakalani nabantwana Yeah, no, abantwana maba umthwalo. Kukhona laba mikiswa khona. Mamzela. Ufuna ukunderstand? ngizomdala sizama usizo asithole isizo for abantwana Mamela, abantwana zikhona indawo enakekela abantwana abanganakekelwa we all know. Ngizamela labantwana. no but kuripotwa Labazukulu engikhuluma ngabo mabanganakwanga vele nabo bazokhula ngana direction. usizo lapho Yabo. uzoyilungisa kanjani Njani Uza ke? nabo kusmart makoti Mana ke. uzolunga kanjani la Lalela ke ngukhazela. Lalela ngukhazela. Umalume right uphuza kubo. Umalume noma ukuzela endaweni yakho. Yabo? Umalume. Umalume uphuza kubo la kubo la. Kusenjani? azokhuluma nawe So mina anginizwa nikhondema mina lento yalamachithatala la. asikhondeme but isituation efanele ngabe isiza abantwana Mamela mntana sekhaya. nekolo sihlulekile Akusi solution ukuthi kufakwa amajita azondla abantwana abangondliwa uhulumeni. Akusi solution le. balala badlile Angizwa kahle. Bazobanakekela abasemakubo. Angisho bafuna ukusiza. Kanti bona bafuna ukusiza mhlala la. Impilo kaSibani. Abasize bahlele emakubo. It's fine. Ngiyasamela. Angisho bona bafuna ukusiza le. Bahamba. Umuntu akahlala kubo. Yeah. Ekhaya kwaFontaine nekhaya kubo. Yeah. Abahambe nakamshini. Bese bayasiza la ekhaya. Yeah. Avele ngokuvakasha. Yeah. Vakashe. Yeah. Uyamthanda uthandwa sakhe. Yeah. Makafuna ukuphuza ibhiya nawe. Yeah. Eze aphuza ibhiya bese uyahamba. Yebo. Yeah. Hayi ukuthi azobloma. Mamela. Sure. Manje ngoba bakhile impahla zabo zikhona la. Zikhona. Mina umthetho wami ngiyakubhakela. Yeah, manje uyabona. Kusolwa bona Sisi wakho. So malume. Ngifuna ukuthi manje okwanamhlanje ngoba uyabona babalekile badle phansi. Bakhile babalekile. Yeah. Ngifuna ukuthi ke ngikunikeze le task. Ngizokushiyela amanamba ami. Ufika ubatshela ukuthi umthombeni sekalibekile igama. Angisho babalekile namhlanje. Ukhulume nabo wena. Mase bagoloza. Round 2 ngizowenza round 2. Oh uyeza. Oh naye unowakhe. Yeah, I know what. Yebo phela. Mashabalala. Unenkinga ephuthumayo la. Ubhuti omdala uyakhala unesikhalo. Mtshele. Oh. Mtshele bhuti. Ngabo Sibali abahlala mahala abangisizi ngalutho abenze focus. Sister nawe nowakho. Nayo nowakhe. That's why. That's why I touch. That's why I touch. Yayibona. Yabo bafuka ekseni bayenzani. Yabo touch. Yeah. Yabo babale. Kade ikhona le dekhalelo. Yeah. Khona. Akasangana umagogo ringa ibha. Yeah. Sharp jaya. Mbukeli, ngiyathemba ukuthi nawe uma unenkinga efana nale uzokwazi ukuthi usibhalele. Umsebenzi wethu sina ukuthi sibuyise isidima emzini yabantu. Asibaleli thina abantu ukuthi bangajola. Ukujola futhi akuqali namhlanje. Akufiki ngabo ukuthi kunemjolo. Into engayifuni mina ukuthi uthathe iboyfriend uyifake kini. Uwe okumele ithathe wena iyokuhlalisa kini. So lethi yozingena kancane wonke lamakasi sizowahamba boze bakhumbule makubo ngoba umuntu uhlalaza nethezeka. Indlela ababaleka ngayo uma bangifika la bangizwa ngephunga ukuthi hayi umthombeni sekakhona. Bavele bathatha ikhiya bakhiya ama-room badla phansi. Kodwa ke ngoba sengikhulumile lo malume ngathi mabafika abadlulisela umlayezo. Kunamalanga engizomnikeza wona ukuthi makufika nje losini iviki elizayo bangahambanga aphinde angifonele. Ngizobuya sengiphethe lamabhego ama-2 ngoba bayi3 nje ufuna ngiphathe 3 yawo.